bafowethu before ngidedele clip ake nginibekele namukele kwezonke indawo la kuzofika khona le video. Mina igama lami ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ngela le channel qinisekisa ukucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Ngale kokukhuluma kakhulu angivele ngihlala odabeni. Hayi ke musufuna ukungenza ixoku manje. Angiyicomparison namuntu. Angisekho kuleyo nto leyo. Sufuna ke manje ukuzonguka. Ngithenge nje mina imoto yami ayihlangani le nto lena noKhuzani. Cha, ngiyamhlonipha uKhuzani nawe uthengele imoto yakhe yinhle ukuthi yiphi edurayo musukufuna ukuba lixoki. Musa nje ufuna ukuba lixoki. Akuhlangene nalapho nokuthi ibiza malani ngiyayihlonipha kaKhuzani yinhle iyabiza neyami iyabiza ngendlela yayo. Musukufuna ukuthi ngicompare imoto bese uzongithutha manje ungenze ixoki ngithuka abantu. Ingane kwethu isho kanjalo ke lensizwe ngomjaheni njengoba ke ithenga imoto yayo entsha sha yaseke iyayicacisa le ndaba. Ingane kwethu mina ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono ukuthi wena nicabangani ngalodaba. Ungakhohlwa ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel evuthape ebuyile wengane zakho. Ngiyazi abantu abaningi sekunesikhathi eside beyibuza ukuthi yephi inkosi yo-admin. Cha, inkosi yo-admin ibuyile wengane zakho phethe ama-clip avutha ayatrenda ayashisa. Bheka kwakho ucinezela usubscribe. Mina sengiphuma kanje.